Prince Msheni Hospital isibhedlela esikhulu in terms of beds KwaZulu-Natal. Sinembhede 1200 approviwe. Njengamanje sinembhede 1066 esebenzayo. Ngosuku sibona ama patients nje ukusukela ku 1200 kuya ku 1800 ngosuku. Umphakathi wethu uzobenefita kakhulu ekufikeni kwalo mshini. Lo mshini lo usiza kakhulu ukwazi ukubona ukuthi umuntu simphethe kuphi nokuthi sesambe kangakanani, ikwazi bakusizakala odokotela bakwazi ukuthatha izinqumo zokutreata lo muntu. Usebenzisana kakhulu neNkosi Albert Luthuli Oncology department yaseNkosi. Lo mshini lo umshini oyi-level ephezulu o 128 slice, because lo besinawo eqaleni beku 16 slice. Masithi 16 slice sisho ama slice umshini owenzayo, yabona. Sebenzisa example yesiko mawusika nawe ukuthi nje into elula kuyi-understand ukuthi okay mangafaki inaliti usike la ezo4 amakota yenza ungayiboni lo naliti le. Kodwa once you increase number of slices noma kanjani uzoyithola into oyifunayo. Iyona advantage yalo mshini lona. Ngoba lo ushesha sesizokwandisa inamba yama patients esibabhukhayo ngosuku. Ukuthi ngokwandisa manje inamba yama patients esibabhukhayo ngosuku kunezi advantage emphakathini waseMlazi ngoba sesizokwenza abantu abaningi esikhathini esifishane. Nalabo abalindele ngokwema bookings azosondela eduze, it means ama bookings ethu azoba short, bazosheshe bethole usizo. Izifo ekuzona impela iziyinkinga kakhulu iyona i-cancer. Yes, iyona i-cancer ngoba awukwazi ukuthi umuntu ahambe la emshini aye kwenye indawo njengoba singenayo lezi ezinye izilento i-treatment ze-cancer. Engenayo i-CT scan. Yeah. Enye into esizosiza futhi kakhulu ngoba nje phela thina la silokishini maningi ama-injuries, maningi ama-MVAs, o-step chest, ama lenda o-CVA, high blood pressure, zonke lezo within a short space of time bazothi angeke baze balinde nokuthi balinda, yabona, bese bephinde bedlulisele makufuna badlulisele phambili. Sesiphumile ku-City Golf, sesihamba nge-Rolls Royce njengamanje. Ngobani indlela ozokwazi ukuba ureduce isikhathi sokulinda, waiting time, improve quality of care, improve quality of service, improve early diagnosis. Konke lokho kuncike kulo mshini. Sibonga kakhulu nje uhulumeni ukwazi ukusigidlabeza ngalo mshini.